who you are over what you have. Ungubani nezinto onazo, noma izinto onazo okuzona. Ungubani? Ngoba egcineni imoto onayo ayichazi ukuthi ungubani. Ngangakhuluma ngathi ngisho ukugqoka kwakho akuchazi ukuthi ungubani, imfundo yakho ayichazi ukuthi ungubani, ukuthi unemali eningi akuchazi ukuthi ungubani. Egcineni uNkulunkulu mozobheka esiswini somama, ingane ifizofika emhlabeni. Umama umuntu esifazane ngoba ebalekile kuyinyanga esikhuluma ngayo, ingane ihlala inyanga ezu9 ilindele lengane ukuthi iphume ize ngaphandle. And umama okhulelwe lengane unesiqiniseko sokuthi lengane ngicela iphile. Yingakho lo mama ekhala uma ingane ihambile emhlabeni. Umama ohambelwe ingane ethi uyabeletha isihambile emhlabeni, ozwa njengamanje uthi Sibiya uyazi ukuthi ukhuluma nami. Masikhona emhlabeni lengane ayizalwanga nemoto, ayizalwanga iphethe imali, ayizalwanga iphethe ibhilidi, ayizalwanga iphethe iPhD, ayizalwanga lengane iphethe le diploma. Ifika emhlabeni ifumbethe izinto zayo, ayiphethe ngokuyiphatha ngezandla. Kodwa kuyona, before I knew you I formed you, before ngikubumbe eswini sikama wakho I knew you. Ngikwazile ukuthi wena ungubani, ngikwaze uyihluli eswini sikama wakho, ngase ngikwenza ngakungcwelisa, ngathi iba umprofeti. Anginawo amaqhinga namacebo okukubulala, kodwa nginamacebo okunikeza imali negolide nesiliva. Kodwa ke mntanami, ngoba usukhona emhlabeni, ukuthi ungumsakazi or udokotela or ummeli or uyi-advocate, angakwenzi ukuthi wena umuntu ngemoto. Ngoba uma ingasekho imoto kuwena, nebhilidi lingasekho kuwena, nemansion yakho ingasekho kuwena, uzoba nenkinga. Kodwa uma u-understand ukuthi uNkulunkulu ungazile ngihluli eswini sikama wami, ngiwubani ey'ntweni enginazo, ngiwubani esimeni engikusona, ngingubani ngila emjondolo, ngingubani ngila kwi-mansion, ngingubani nginenkampani, ngingubani ngisebenza, ngingubani ngikhala each and every day. Akuchazi ukuthi uma wena ukhuluma isiNgisi usungcono kunabanye abantu. Akuchazi uma udriver imoto eyi-4x4 usungcono kunabanye abantu. Akuchazi ukuthi wena uma nemali eningi usungcono kunabanye abantu. Yini oyifumbethe esandleni sakho? Yini le ongayifela uthi bengicela noma ukuyenza ngize ngivolontiye ngoba ingaphakathi lami ngiya understand ngubani? Do you know ukuthi uNkulunkulu ukwazile ubaba wakho engakalali noma wakho? Do you know ukuthi uNkulunkulu ukwazile noma njengamanje ukhala ukuthi awumazi ubaba wakho, awumazi uma wakho, bakushiya? Do you know ukuthi uNkulunkulu ukwazile noma izimo lezi ezikhona right now okhala ngazo othi Sibiya, I am sick of being sick and tired? Do you know uNkulunkulu ukuthi as Alpha and Omega, the beginning and the end, akachazwa imoto, akachazwa imfundo, akachazwa ukuthi ungumuhle, because yena ukwazile uyihluli eswini sikama wakho. Ngizwile isandla sakhe singithinta, ngizwe izwi lakhe.